Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. UKarani kukhulelwa ivela obala. UPink uqopha isivumelwano sakhe kanti uDigvyaj ufuna akhiphe isisu. UNarayani akavumelani nakancane futhi ingcindezelo iyanda njengoba uRani enqaba ukukhipha ukukhulelwa kwakhe. URani uphasa ukuhlolwa kwakhe kokungena kwezokwelapha, kodwa udumala njengoba uRa ekhansela ukubhaliswa kwakhe. Nakuba ehlukumezekile elokishini, uRani uhlala eqinile. Kuyilapho amacebo kaPink edala ukudideka ekhaya. UNiriyani uthola ukuhlaselwa inhliziyo, okuholela ezinsolweni ezimangalisayo. URani uyazivikela kuDigvyaj ngesibindi, futhi ubhekana nokuhlukunyezwa okubuhlungu lapho evalelwa emakhazeni ezidumbu. U-Anisha uzama ukubuyisa uDigvyaj ngokwandisa ubuhlungu bukaRani. URani uzala ngesikhathi semvula enkulu, ephula imithetho yaselokishini futhi ebhekana nokuxoshwa. USoham uyamvikela, okwenza uDigvyaj azizwe nomona. URani uyawa ekilasini, futhi uDigvyaj uthandazela yena nengane yakhe. URani uyaphola futhi ubuyisana noDigvyaj. U-Anisha uphinda ahlele amacebo, kodwa uthando luyanqoba njengoba uDigvyaj emangaza ngosuku lokuzalwa lukaRani, lapho abathandanayo befunga ukuqala kabusha ngokwazana, uthando nangethemba. Buka Ithemba Alibulali kuStar Khanya ngo-8:30 kuphindwe ku-e.tv ngo-4 lapho isibindi sihlangana nomusa. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.